Izinsizwa ezisencane kukhulekeni ukuthola uhlobo lonkosikazi ozohlonipha wena aphinde ahloniphe ikwenu. Uma kuya ngokuthi usuganiwe noma ukaganwa, wena sakhulukazi ongakaganwa kukhulekela ukuthola uhlobo lonkosikazi ozohlonipha ikwenu. Uyabona, ayikho into eyinkinga njengokuthi kuthi kulowo mzade kuwukuthi khona umama wakho eyinkosikazi ehlala ekhaya ozala leyo nsizwa elima amasimu enza yonke into ngendlela efanele, ngisho utshani mangabe kuyisikhathi sasebusika kusikwa kuyasikwa. Mhlawumbe abanye baze besike ngisho ikhwani baluka amacansi, abafani-ke phela abantu cause abakwazi bonke ukweluka. Bese inkosikazi idlule ijabule ithokozile ukuthi awukungcono ngoba ngihambe emhlabeni indodana yami isiganiwe, isinawo unkosikazi osala akhanyisela umuzi. Bese kutholakala ukuthi unkosikazi wakho nivala ikhaya nizohlala la eThekwini senishadile, nihlale noma nihambe emva kwa4 months noma emva kwa3 months niye ekhaya. Lokho kuganwa kwakho kuyizeleze kwabaphansi. Lokho kuba nonkosikazi kwakho kuyizeleze kumakhehla kini, ngoba unkosikazi weyidalwa, unkosikazi ungokubheka ikhaya. Yebo, esikhathini sanamhlanje kuyasetshenzwa asiphiki, kodwa mangabe uganwe yilulwana lankosikazi elizongalazi kini, iqala ngela endabeni ukuthi ube nonkosikazi ongasifaka isidwaba. Shuthi lapho ushuthi already usufailile i-test over 10, uphinde ube nonkosikazi othatha inkola azoyifaka ekhaya, kube ukuthi ekhaya lento engasenziwa, usuphinda futhi uyasha. Uyabona uhlobo lankosikazi lungafunakala. Kuphinde kube unkosikazi ongatsheleki, ongaqondanga ngekhaya uvela davuze lonke ikhaya ngoba kunendawo engahanjwa unkosikazi ekhaya, uyaphinda futhi uyasha. Shuthi manje enkosikazi lakho ungagcina uthola 5 noma 4 over 10, shuthi lapha uganiwe ke munjalo. Ngoba ungcono mangabe unonkosikazi thola 8 over, akathole 8 over 10, kube ukuthi mhlasimpe ku2 angakwenzi exactly ngoba kumuntu ayekho umuntu 100% emhlabeni. Uhlobo lankosikazi onalo kuyizeleze ukuba nalo uma umama wakhe engasekho ekhaya, kodwa wawuganiwe ngenhloso yokuvusa ikhaya, alivale eze la eThekwini kuphela inyanga, kube khona emakhikhishele ngabaso yena njengonkosikazi. Ngoba sithi mangabe efika uma wakho eze ekhaya lakhe athi uyabheka afike ikhishi libanda, ahamba abuyele emuva ephatheke kabi ukuthi ngashiya umuzi wami kanti wazofa. Ingakho ezinye izinto zithi mangabe ekhaya unkosikazi eganile uthola ukuthi akusekho inhlalo kahle, akusemnandi. Abanye bethi hayi sakuthatha uma lento yayiright kabi manje saphila, kodwa ekufeni kwakhe kuvele kwaney'nkinga. Vele uma webethatha iside lezi ngazi amantombazana zingqingqwa kangaka ngela emakhaya ngoba vese uma ubengasadini lakho vele abantu befana babe bephambili. Kodwa okunye kukhandwa ngamabomu ngoba kusuke kubonakala isidingo sakhe singekho. Uma ukuthi unkosikazi ikhisha layithwa, ichiba livuthe ekhaya, ubhabhala walela eThekwini, kumele unkosikazi njalo ngenyanga egoduka ekhaya afike ekhaya base ekhishini entuthwini, ngoba isalukazi salapho uma wakho ubebasa. Angathi amanye amakhosikazi membuza ukuthi kanti lelo hlobo lamakoti washiya ekhaya lwenza mphi umsebenzi, athwala icala ngawe wena nsizwa ngokuganwa kwakho nonkosikazi. Lo nkosikazi yokujolela maningi amakhosikazi esiwabonayo la imikhuba enzakalayo ngaphandle, maningi. Hayi ngoba ebhayiza abafowethu, akusikhona ukuthi ukubhayiza, cha. Ezinye zezizathu, ezinye zezinto ezamabomu. Unkosikazi akahlukani nebhokisi kuze kube yiyo lenkathi ehlukene nebhokisi. Unkosikazi ibhokisi liwumthandazo kuyena, ibhokisi liyamsikela, liyingilozi ehlala kulona, bese kuba ukuthi liyambheka mehamba usuwegadwe ibhokisi whatever, ngoba isidwaba ibhokisi egcekeni la nyathela khona kunebhokisi lakhe likhona endlini eliwuphawu lokuthi usabhekile noma usakhuselekile njengonkosikazi. So ngalenkathi lihleli intuli kuphela 6 months 7 months liyamangalela. Ngalenkathi lihleli intuli kuphela unyaka nihleli la eThekwini liyamangalela. Ngalenkathi ehambe engasifaka isidwaba umvumela uzomkhumula isidwaba ngembuzi, uyayibopha, uyambopha naye uhamba. Ingakho amakhosikazi amaningi ngetshola, ngoba uzomthola kumanje uthola ukuthi uyipendile la eThekwini, ufaka inzipho la eThekwini, abafana babona intombi kabanendawo abafana ukuthi kunjani njani. Angiphathi memhlophe ethe qwa khohlwa, babuka bemajini besho bethi bejule kubona ukuthi impela amehla ahlanza ethe qwa khohlwa, libala lapho.
lo hlobo lankosikazi wakhe yabo ngoba eseyiphathiswa kwengane encane eyipenda ngoba kuyehlukana kunentombi kunonkosikazi kunezalukazi kuyehlukana yabona kunamakhosikazi kunezalukazi ngale nkathi nje izalukazi ihleli ngale sibuza kwelamathongo ukuthi uhlobo lankosikazi walishiya lolu angiphathi uma ukuthi ufike senengane yomunye umuntu waphinda wangamsusa izandla zabanye abafana kuvele kunezalukazi ezafika ziwumumpu lapho zigcwele sisacasilo ukuthi nje umkhuba muni lo wawushiya kuleli khaya umkhuba muni wawushiya kuleli khaya akungisho ukuthi ngoba ku wrong ukugana umuntu onengane ngoba ngisho itshitshi mangabe selike laba nenye indoda lingalalanga nalo liyagezwa nalizandla iphunga lenye indoda ngoba bebekwenza okwasemhlabeni okukhisana noma kubiza ngokuqabuzana abanye abantu ngakho ke lolo hlobo lwentombi sekufanele ususwe izandla ngoba umfana obeliphatha noma ubengalali nalo angifuni ukuchaza into eziningi ngeze bechaza okuningi kuyi100 million esingenazi iqiniso sakho ukuthi namatshetsha alala ngazi kuphi njani angihlangani nalokho kodwa ngisekuthenini ke engifuna ukukhuluma mina ukuthi uhlobo lankosikazi lokuganile ayimfethu ukukhulekela ukugana unkosikazi ohloniphi kweni ukukhulekela uthatha unkosikazi okwazi ukuthi wena ubani aqonde ngekweni ngoba uma ngabe livalwe ikhishi uma ngabe ixhiba lingavuthi uma ngabe ibhokisi leli intuli awunawo unkosikazi umsebenzi kankosikazi njalo ngenyanga mesebenza akehla ekhaya ayoba inkosikazi ayoba ingqothovi yonkosikazi emakhaya uyabo nethi ingqothovi yomfazi ebehleli la eThekwini ayikho ingqothovi enjalo yomfazi angisho kahle ngoba ayithanda into engqothovi yomfazi impela ayikho ingqothovi enjalo yomfazi khohlwa nanokuthi ubufazi abukho ephinifeni ningabe nementality wrong naseyinqeni naseyithweni nasenani khohlwani lapho ngani la kwethu kukhulekela ukugana uhlobo lonkosikazi ohlonipha ikweni ivaliwe imizi eminingi ivalwa makho apha babalela emaThekwini ibhokisi lihleli lodwa ekhaya ixhibe ekhaya livuthi kuningi okwenzakalayo musani ukubulala imizi obabamkhulu omabenu bebengamakhosikazi behlala emakhaya bekumele ubukhosikazi asisho ukuthi amakhosikazi abangasebenzi awasebenze awakhumbule imuva awakhumbule ikhaya uhleli ngaphansi kwasiphi isekelo mengasayi ekhaya uma ngabe kuukuthi ekhaya kuhleli izingane zodwa noma mhlawumbe zihleli nalo anto khona othembele kuyena abusekho kubukhosikazi zakhe noma isidingo sokuba ubukhosikazi bakhe nokulethela kuleli khaya yena asikho isidingo sakhe futhi sekuyizeleze kwabaphansi ibhekeni imizo wami kuhloniphana amakhaya hloniphani ikhaya ukugana lokho awuganele ukuthi labe bencoma abantu bethi muhle unkosikazi inkosi embona ngisho ngamiso kwenalithi imeyali yakabonakala ukuthi ishape yakhe uyibhekele nombheke ngapha uma ukuthi yobehloniphi kwethu ahloniphe mina ahloniphe uzalo lwakithi ngobalunga kumndeni wonke wakangema lo nkosikazi khohlwa ngisho ngixoxa kanjani khohlwa ngiyabonga ithuba.